kwafika sengithandana nalesoka lami umalume. Oh, kusho ukuthi kade nayiqala lento nesoka lakho. Sesisidala isikhathi sana nesoka lami lenza lento elenzayo yabo. Lingakuphethe kahle. Lingangiphethe kahle yabona nje ukuthi mengithandana la mengihlezi ngineyingozi ngiyabona ukuthi usekhambeni kwesikhathi futhi ngiyofa ngiphile embhedeni lo muntu usangangibolela ngiphila phela umuntu uyambuka nje nithandana naye ubona ukuthi okay futhi into ayenzayo impilo usawubona kahle kahle ukuthi yaqhubeka imile noma kwenzalana futhi kahle kahle ungafa ngisho ukufa. Isizathu kusona sona ebesenza ukuthi ke wena ungamali ke nje wakwazama ukumala kodwa kaningi ngimali mengimali athini athi ayikho lonto athi ukuthi kanjani kuyofa umuntu noma kuyofayina nengane yakhe njengoba sinengane nje ena 10 years. So wakwazama mhlawumbe ukuthi ufaka amaphoyisa kulo daba lweni? Badla ngikaze ngwafaka amaphoyisa ngiqama mangaphandle ngamehla uNkulunkulu ukhozi bengimthanda. Ngale kumthanda angibuthi okay babengane yami babengane yakho babengane yakho ngeke ngikwazi ukuthi ngaze ngimfayela amaphoyisa ukuze kuyofika lapho.